x equals 2x square root ka 5 minus 4. G of x wona uthi x squared plus 2x square root 5 minus 1. Ebese imbuzo wethu uthi thola ukuthi g minus f ka x uba. G minus f ka x into efanayo nokuthi g ka x asibhale la g ka x minus f ka x into efanayo le g minus f ka x g ka x minus f ka x. Umbuzo wethu sasitholeke g minus f ka x ukuthuba g ka x siyabona ukuthi x squared plus 2x square root 5 minus 1 fx siyabona ukuthi 2x square root 5 minus 4. Asenzeke asibhale sizothi ke x squared asibhale x squared plus 2x square root 5 minus 1 ebese sithi minus ngoba angithi kuthiwa g minus f ka x sikekele ke bese sithi minus 2x square root 5 minus 4 ebese siyagegela nalokho ebese ke sizothi kulo mbuzo wethu sithi x squared plus 2x square root 5 minus 1 minus futhi minus ngoba phela sizosusa lokho kunye lokhu kwa sithi minus lo 1 wokuveza nje sizothi minus 2x square root 5 minus 4. Yabo ukuthi lo 1 ngisho sofaka ku2 sikufaka ku square root 5 sofaka ku4 u1 times konke lokho kusinika u1 still. U-x squared ke siqala ngawo ngoba phela wona okuthiwa yi-high order ebese siqhubeka ngo-x kuphela abangenabo squared. I-second order ke leyo nangu 2x square root 5 minus 2x square root 5 nangu futhi omunye ngakho sizobhala ukuthi bayakhanselana phela singasali nalutho ke 2x square root 5 minus 2x square root 5 asali nalutho ebese ke siseli no minus 1 no positive 5 yabo nangu minus 1 wethu nangu positive 5 wethu siyawubhala la sothi x squared plus 4 g minus f ka x x squared minus 4 uyabona ukuthi mes substitute lama functions thola lokho